Ngizocela ozomela umndeni wakwaMkhunu, umongameli uMkhunu ozomela. Then kukhona omunye ubaba engizomcela. Ubaba uMkhunu uzokhulwa ngoba ukhuliswe uye nakulelinye isonto. Kukhona elinye isonto akahamba kwelinye isonto. Nabanye abobhuti. Uhlengile khona isonto ngihamba nabanye abobhuti ngesikhathi eside nabo. Okuvama ukuthole kube uye yedwa intombazana kusesikhathi phakathi kwalabo bhuti lapho. Ya isikhathi eside nathi uwasimaze kahle uhlengiwe ahamba nalabo bhuti lapho. Ngicela nje ubhuti lo munye ukhona ngiyambona angiyengazi i-title yakhe kahle ngamgcina umthandazi. Ngoba amasonto athi ngicela umthetheleli wakaKhanyile uzokhuluma emva kwa baba uMchunu. Ngibingelela ngegama elihle leNkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Cha bazalwane, angizokhuluma kakhulu ngohlengiwe ngoba sisathinteka
Haleluya. Asithintwa ukufa, sithintwa indlela ahambe ngayo. Haleluya. Ngizothi ke phephisane emaqhulwini. Akwehlanga olingehlanga. Phephisane kwaNkosi. Akwehlanga elingehlanga. Phephisane kwaThusi. Haleluya. Phephisane Christian. Ayibonge inkosi. Njengoba isikhulumo esike sakhuluma la sithi ubethi mayekutshela ngeChristian uyazi akutshela ukuthi uyibone. Angizokhuluma okuningi ngohlengiwe. Uhlengiwe uzalelwe phambi kwami, wakhulela phambi kwami emaqhulwini. Manje kuningi engikwaziyo ngaye. Yabona nje nalokho okusho umfowethu emakhathini ukuthi ubembiza ngegama, nami bengibiza ngegama. Bengithi ngiyahambela emoli ngizwa Brapexin ngithi ubani lo ngibiza. Mangithi uyu uyabaleka. Sefuna ngimgijimise wena ungibizela ngegama. Sixoxe kube mnandi. Uhambe futhi ngisene sikweletu siyokwakhe emakhaya. Ethi angihambe ngiyokwakhe emakhaya ngoKhisimusi njalo ngama holidays bazozalina emakhaya. Engibelesele uhleli. Haleluya. Futhi nje nokube kwakuyilesa sikhathi ngisasebenza bengizogcina sengile. Ngiyokwakha ngenzela ukuthi abantwana bami ngoba bengasuke yedwa ngiyazi ukuthi njengoba ubesho khona bebemthumile. Engithanda ukusho ukuthi ke uhlengiwe lapha nekhaya 219 njalo nge25 sika December siba no Christmas. Bize yonke ifamily kugcwale lapha. Kodwa uChristmas wethu angeke usafana nawo Christmas esidlule kubo ngoba uhlengiwe akasekho. Ngoba ube nerole yakhe ayenzayo. Aqhamuke naye ngalokubheda kwakhe. Sim understand ngoba uhlengiwe. Silimele bazalwane. Ngingabona simile nje silimele. Phephisa mama ahlengiwe. Ngiyazi ukuthi lezi ingane uyikhulise ngokuthi kusasa zizokwenzela okuthile. Phephisa mama, phephisa. uNkulunkulu agcine anikeze usifiso amandla aqhubekele phambili. Yilokho engingaxoxa ngohlengiwe. Uhlengiwe kule minyaka nayo le anayo nami enginayo eyami. Angikaze ngimbone uhlengiwe ethukuthele. Ubehlala ehleka nje kanjani. Ehlala ehleka nje. Babomkhulu. Angikaze ngimbone ethukuthele. Ngisho ukuthi yileyo phathi nje nakahlengiwe engantshela ngayo. Silimele bazalwane siyocela nje ukuthi nisibekezelele nathi siyizwe induduzo ngoba mubo umuntu ongayizwi induduzo. Siyizwe induduzo manje isiduduza. Amen.
abangani abahle ocingo ngiyabingelela ucingo cha kuthiwa ngizokhulumela uHlengiwe ngizokhuluma ngoHlengiwe kodwa ngiyacela mfowethu peace nje esasivuma yena wayengahlabeleli angifuni ukukhulumela ukuthi ke wahlabelela uHlengiwe nje ukuhlabelela akakwazi wayengahlabeleli akaze ahlabelele ngithi sasimhlabelelela yena into yakhe wayikhonzile ukudlala nokuhlela so nje ngicela nje one piece mfowethu ngiyacelela 2 minutes ngingasakhuluma ngothokoza ke sasivuma lengoma nase 17 esithebeni kwavunywa lengoma umfowethu oSipho sikhule esihlabelela lengoma uHlengiwe ke wafika emncane uthe sikhulume ngoHlengiwe ngithi baba kufanele ngithi lunga emavesini ngithi uthe sikhulume ngoHlengiwe uHlengiwe wafika emncane efikela kithi uma efika ubaba wakhe uBhudoda weze bandleni wazomnikela ngoba thina sakhula kanjalo ukuthi umntwana uvela umbone seqhamuke sesonta kwelimisoso kodwa kuze umzali azomnikezela ebandleni wamletha kuBhudoda ebandleni wamukela uHlengiwe njoba esho umfowethu uthi wayephakathi kwamadoda sasinokuhamba siphuma 22-21 wakuba uye omunye usisi abathu Nomsa khona ilanga la khona eseyathi sihlanganisa ingoma eDanroom sizophuma ubaba uSikhakhane wavuka ekamereni efaka amabhruko ayi2 wavuka ehlabelela ngiyabona mhlambe noma ubuthongo yini waphuma ebhuduzele ekamereni ezingoma emnandi wakuqhamuka sethi bobo uHlengiwe wathi bishop amabhruko ayi2 sicela ubuyele ngeke siye nayo emlindeleni ufaka amabhruko ayi2 ubaba uBishop wathi baba ukuthi udlala ngambaba wabile ekamereni waBishop ngebhesi uphinde wabuya efasintaba uthe make efike sathi ahlabele uHlengiwe futhi omphinda futhi wathi Bishop kule bandla sifasa intaba njengoba ngigqoke so bengithi ngifakele inyibhuku abayi2 ngikhumbula lela wathi uHlengiwe Bishop le bandla intaba sifaka sifasa ibhandi phinde uBishop wathi kodwa Hlengiwe ngishutha ngiye emlindeni namhlanje wayekamereni wabuya esefasa ibhandi sengisho nje uHlengiwe wayelonhlobo enjalo yomuntu ethanda ukuhleka ethanda ukubharana and njoba besho uHlengiwe wayengakwazi ukukwata kodwa into yakhe angeke uzumbhedele uDoti nje bengawuthatha uHlengiwe lapho ke uDoti bengawuthatha eloke emncane njoba besho bethi bizana ngegama nami bengibiza igama futhi konakala nje uthatha igama lami lesikole ayikho enye indlela bengibingelela ngayo Bhutsipriel Hlengiwe ngimthala ku hayi Bhutsipriel kahle Bhutsipriel so nje uHlengiwe bekuyilonhlobo enjalo umuntu othanda ukuhleka othanda ukudlala sengiphetha ukugcina ke mfowethu kwesinye indawo sasinokumthuma angithi makuhlangene kanje sasinokumthuma sithi Hlengiwe khona sengibonile awubuye naye
asihlanganisele uhlengiwe angithi ngikhuluma ngohlengiwe hayi inkosikazi wami ukhona angithi uyazi vele akangitholanga vele ngiyisingile hayi ngitholanga ngiyisingile uyazi nabe kune-streamline bekunolayini and into engayenza into esasiyenza sasithuma yena sihlengiwe futhi khona masiyishayeka futhi amen masiyibambe kamnandi mfethu besingabi baningi mhlawumbe besiba 7 sibe 10 ekugcineni masibambe kahle ingoma bekuba khona nje abosisa bangaphezu kweyitulo bathi mangithe one look ngabona nje uthathekile ngihlengiwe uyambona uya naye phile and the show uhlengina ifone number uzobuya naye uhlengiwe siwine kanjalo so sengikhulumela impilo esasiyiphila nosihlengiwe mndeni wakithi nathi silahlekele kuningi nami engakusho ngohlengiwe kuningi mangakhuluma kuba uthe sithathe 5 minutes angiswele engakusho mangathi ngikhulume nesemoni ngayisho isikhathi ngikhulume nje ngohlengiwe so nje ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu amenze kahle nalapho ngiyabonga wayisibhekela sithuma yini inhlanzi wabuya inhlanzi sithuma yini inhlanzi hayi ya bathi
sesiphumile ngoba nje ngiseney'khulumo eziwu-3 maze ngangihlonipha nje nazo hhayi ukuthi sovala ngo-10 ukuchaza ukuthi ngo-10 sokusiphuma igidi bakhulume kahle abakhulumile siyabonga and ngeke bazalwane sikhulume sonke cela sikumukele lokho angeke futhi sishumayele sonke uNkulunkulu ukuthuma umuntu oyi-1 ozosinikeza umlayezo oyi-1 hhayi bese kusukuma omunye ozophikisa lo mlayezo uyi-1 nje umzalwane ozosipha umlayezo kaNkulunkulu ngethemba lokuthi uNkulunkulu uzobe hlezi kuye hhayi ukuthi sinabantu abaningi kuzongena omunye kungena omunye emuva kwakhe kodwa bephikisana angeke sibe naye bazalwane ngizocela nje ukuthi laba engizobacela bazothatha 5 minutes before sizoya kula bazalwane abazosela kusemo ngicela umngani kaHlengiwe ubonisiwe Dladla umkhokheli wethu ukhokheli wamantombazana uMamkhanyile uzolandela emva kwakhe bathale nje 5 minutes ngokulandelana yazi uHlengiwe bekagwawa bazalwane noma sekatepa umntwana ngicela ukunika nje le 5 minutes nicule nimgwabele Ibandla nje lonke ngizozama nje ukukhuluma angikhoni but ke ngokuma ukukhosile weekend during the week wathi ungalingi nje ukhale mawufika lapho ukhulume uHlengiwe ngumngani kaHlengiwe uHlengiwe ngihlangane naye sina 12 years so ngumngani kaHlengiwe for the past 30 years. I think umuntu ophethe some of imfihlo zakaHlengiwe abangazazi nasekhaya ahambe nazo kodwa nje ngizokusho ukuthi uHlengiwe beka umngani mani ongahluphi beka stoked uHlengiwe maseqala high school umama nomama ke babangani so basihlanganise ke bathi nifunde isikole esi1 next year umama ke nomama mabangani ubaba ke nobaba mabangani mina naye sibabangani uSifiso wakube obomngani nomntana kithi umfana Sibongiseni sikhula ke sile team leyo uHlengiwe esikoleni mina abengimude nyana mfishane kodwa sibancane soyi2 bekavukhali bengilolwa uye mina izimpi zami la eZayoni uHlengiwe kunentombazana uHlengiwe walwa naye eyakwamchunu walwa naye impilo iminyaka lwela mina so nje ngizothi beka umuntu othandekayo kakhulu beka stoti uHlengiwe bekangithatha mina sidoje esikoleni mama kangazi sedobhisingville
anesikiye sivule sifraye inyama senzeni sikline masteta sibuye futhi kabusha ngathi kane sibuye esikolweni bekastodi nje bekabheka neplaya kuhlengiwe so nje ngizothanda nje kakhulu ubonga ma ngiyabonga ma ngizokubonga on behalf of uhlengiwe bekahlakaniphile impilo yakhe kumele ngaba yikho la beyikhona ngalesikhathi ahambe ngaso. She was very brilliant esikoleni. Uhlengiwe bekayi-prefect phakathi kwabantwana babelungu esikolweni. But kama plans wakhe azange ahambe ngendlela bekafuna ngayo. Kodwa umama akazange azamjikele. Abazali bayakhathala mhlambe mawuhlala uhlengiwe impilo yakhe yonke akasebenzanga isikhathi esiningi. Usebenze kancane but nje impilo yakhe yonke akasebenzanga bekathola umsebenzi manje njengoba sekazoshona. Kodwa akakazi asihluphe thina sabangani bakhe bengiyumngane uye uSimphiwe angimboni uSimphiwe yimi uye uSimphiwe si3 akakazi asihluphe athi ngiswele ini. Uhlengiwe bekagqoka ukudlula thina. Uhlengiwe bekahlala up to akakazi aswele lutho. So umama wakhe uma ngifuna ukuthi nje umkhulule because umnikile uthando Uhlengiwe. Ayikho into ke wayiswela. Akakazi ahluphe umuntu. Akazi akolode umuntu. Ukuthi khona into bekayiswele yamqina ukuthi akayofuna isizwe ebantwini. Uyalazi uthando Uhlengiwe bekahlala kubo because kubo kuyikhaya elifudumele. Wathi noma sekashonela ubaba kwangabonakala ukuthi Uhlengiwe akasenababa. Umama wakhe wayebamba nje lapho. So ngifuna nje ukubonga ukuthi Uhlengiwe umthandile umenzele yonke into bekumele umenzele yona awukolodi indawo awumrobanga because kune tendency yenziwa abazali ukuthi mase ukhula izinto zakho zingahambi kahle bafila ukuthi uyahlupha azange umfilise lento leyo akakazi Uhlengiwe wabe nento ukuthi ngifuna ukuphuma iroom lami ngila bekahleli kahle kubo ushone nje Uhlengiwe asahlala kuba akayazi into ukuthi aphuma athi iyouth or abantu abaningi bayaphuma mazithi 20 uyokhasha akaqhashiswa ukuthi ufuna ukuqhashiswa isimo sokuthi kune pressure endlini azange Uhlengiwe wabe nalento leyo so nje ngiyabonga futhi mndeni ngiyabonga futhi bekawuthanda Uhlengiwe umndeni wakhe Thobile no Fire bekakhuluma nangani kakhulu Uhlengiwe so nje ngiyaphephisisa fish bekangafuni ngayo Uhlengiwe so nje ngithi Pholande
phela umfelo wethu uJesu. Ngibingelela ubuholi bonke phakathi kwendawo. Ngibingelele umama Nyathoba ngaphansi kwegqoko. Ngibingelele umndeni wonke okhona ngaphakathi kwendawo igama lomfelo wethu uJesu. Ngibingelele omama bonke abakhona. Ngibingelele obaba neinsizwa. Amen. Ngokukhethekile ngibingelele abodoli. Uhlengiwe bokuyi-1 yabodoli baleli bandla. Amen. Sihambile kakhulu nohlengiwe. Umntwana osihloniphayo sabakhokheli bakhe. Umntwana okuhambe kalula nje naye endleleni. Amen bathandekayo. Ngasho nje ukuthi akakaze wasihlupha. Uhlengiwe if khona into angayi-understand bekazokubuza. And if angaphathekanga kahle ebezokutshela. Noma ngabe beka friendly kangakanani kwesinye isikhathi bowunyeke wazi kahle kahle ukuthi umngani kaHlengiwe ubani. Ngoba ngelinye ilanga unalo bahambe akasekhona lo sekahamba nalo nje bekuwabangani bakhe bonke amantombazana la ebandleni bokuwabangani bakaHlengiwe. Makalitholile ithuba lokuthi abe nawe uzoba nawe uneliseke uze ube sure ukuthi uyibest yakhe kanti awusiyi best. Uhlengiwe ke enye into engizonihlekisa ngayo bekancishana. And engikuthandayo ngaloko ukuthi bekabafundisa abanye abodoli ukuthi mababe nokwabo. Uzokupha namhlanje ungacabanga ukuthi next week uzokupha futhi. Uzokutshela kahle ukuthi hayi kanti wena waye ungazithengeli ngoba uyawathanda ama-ghost law waye ungazina wakho. So bokuyiloyo mntwana nje onjalo bekakhululekile. Makuthiwa kiwe emlindelweni bekaya emlindelweni bekangasokolisi. Makuthiwa kuyiwa kuphi bekaya angasokolisi. Masithi inkonzo yamantombazana bekafika uHlengiwe angasokolisi. Nje bekaparticipate. Bazongivumela nabodoli ukuthi bekaparticipate kanjani uHlengiwe. Ngibhlungu nje bazalwane bokusase kunenge esikubhekayo sabazali kunenge esikubhekayo ebantwaneni bethu. Esinethemba lokuthi bazo achieve lokhu nalokhu. Kodwa ukuphila kwethu kwaziwa umdali. Ubaba wethu wala ekhaya bekanokusitshela ukuthi hayi bazalwane makukhona oshonile or khona oshonelwe ningathuki bese kuyisikhathi. Athi yabona njengoba sibaningi kangaka sonke kuzoyenzeka. So singabheka ukuthi hayi mara la esontweni lethu ngathi sishonelwa kakhulu. Asishonelwa kakhulu. Sibanengi and sokufika isikhathi sokuthi abanye basishiye. Amen bathandekani. Engikuthandile nje ngoHlengiwe wangena la ebandleni azange aphinde aphume. Waba umsonti. Amen. uHlengiwe beka loyal ngalendlela. Bebajika abanye bahambe baphinde babuye bamthola khona. Nje bokuyiloyo doli loyo. So ngiyathanda ukubonga kumama ukuthi nefamily ukuthi basibolekile uHlengiwe ukuthi siphile naye la ebandleni laseChristian. Kunengi akufundile la ebandleni laseChristian and bese kakhulile kakhulu uHlengiwe. Nasezwini bese kakhulile uHlengiwe. Nje sibonga impilo uNkulunkulu asiboleke yena ukuthi siphile naye. Sibonga sonke isikhathi esisiphilile noHlengiwe. Nomunye angasho ukuthi uphile kanjani noHlengiwe. Kunengi bazalwane engingakubala. Kodwa ke uthe ubaba ngingasangeni emazini. Ngiyazama ukuzibamba bazalwane ukuthi ngingayi lapho. Kodwa nje sithanda ukubonga nje impilo esiphilile noHlengiwe. Kubhlungu kona akumnandanga nangendlela okwenzeke ngayo kusishayile kakhulu. Kodwa siyamthemba uNkulunkulu ukuthi usasenathi futhi usasithanda uNkulunkulu. Mama wami uNkulunkulu usakuthanda.
futhi unawe. Ngicela ukungasalandi kakhulu. Ngiyabonga ithuba. Abanye abazalwane sebayahamba ngiyabona endabomama ngicela ukumemezela kanje omama abakhonza eChristiane bebakhonza nohlengiwe kusasa emini ngo11 bayacelakala eZola North kabuhlengiwe kunomthandazo i-dress code yi-Adidas. Abazalwane abakhonza nohlengiwe abangayilethanga imfanelo namhlanje bayacela ukuthi kusasa siphelele imfanelo. Ngizocela ingoma ekhulekile chorus ukuthi abazokwazi ukuthi abazalwane banikele. Ngicela sinikeleleni anikeleli iChristiane ninikelela umndeni wakamchulu. Bonke abazalwane siyacela nje ukuthi sinikeleni manje. Ayinamavesi uthi ophaka kancane ophaka kakhulu siyanikela ukuphuma othandweni.
isonto ekopanong kucolakala ukuthi ngo-8 siyaqala hayi ukuthi siyafika sizokwazi ukuthi yonke iy'nhlelo zethu yabo njengamhlanje esikhathini sigcine kahle sizophuma ngesikhathi nesemoni izoba nesikhathi esi-right yonke into iyenzeke ngohlelo ra nangesonto cela nje kube kanjalo futhi ngiyanithemba cela nenzeke njengokuthembeka kwenu ngizocela sinenhlangano abazalwane namhlanje sinobaba wethu baba uMnqobo uBishopi lomnika nje 5 minutes asibingelele athi nje bese ubaba Khumalo asithathela isemoni yethu ongena nje emva kwakhe ngeke ngisasukuma uzosala sekasivalele Uhlelo mfowethu Jesu. Ngiyelele umndeni wabankosi. Ngiyelele umndeni wabamkhulu nebandla leChristian. Ngithi phekisani ngabaholi bonke. Ngithi phekisani bazalwane nami bengabhekanga ukuthi
ngizokhuluma ngithi nje ukuvela kwami kuzoba into enkulu emndenini ngoba ubaba walomntwana sikhula naye umngane wami omkhulu kabi walomntwana sikhule sihamba sonke sikhule sihamba sonke nomama wakhe umama womntwana ngiyamazi kakhulu umndeni wakwamthweni nesiphikisane ngiyalazi ubheki nahlonipha kakhulu behalf yomfowethu ongasekho ngiyazi ukuthi ukuvela kwami kuzongisiza kakhulu ukuthi niduduzeke ukuthi indlela isaqhubeka ngithi kodwa ngihlale enkosini nami uNtombazane ngisho nje okuncane engikwaziyo ngaye umfowethu lo uDoda bokumuntu onolaka lo Ntombazane le ingane le yakhe le beyivela ithi baba khona umntwana umfana osukela ayizosuka hayi bekavele nje athi emfaneni uyambona babami ukuthi ugqokile ungangisukela nje esalanda ubabakhe and babakhe akasabuza ubabakhe sizobona nje umfana sekalele phansi sithi hey kodwa nje bokukhula ngithi bazalwane esikubongayo ukuthi sikhulele enkosini sikhule abantu abadala sibalalela sinokuhloniphana sikwazi ushilo omunye umzalwane wathi ukuhloniphana nokwazisa omunye umuntu siyamazisa kakhulu omunye umuntu sikhulile lapho uNkulunkulu usisizile ngithi ngibonge kakhulu umndeni ukuhlala nje enkosini kubaluleke kakhulu ayikho into ehlala edlula leyo ukuthi uhlale enkosini abantwana ngithi abantwana bakaIsrael babazophuma eGibhithe uNkulunkulu uthi kuMoses tshela abantwana bakaIsrael ukuthi loyo naloyo athathe udondolo lwakhe izicathulo ziqine ayibazalwane kodwa masokufikwa lapho kuyiwa khona eJerusalem uJesu sebekhumula icathulo bageza inyawo lokho kusho ukuthi sokufikiwe endaweni lena bokuyiwa kuyo osofanele ukuthi manje kugxilwe kuhlalwe phansi kulalele ukuthi uNkulunkulu ufunani okungishaya kakhulu kulesi sikhathi nami ngichithe isikhathi ukuthi uNkulunkulu wayedinga ukuthi abantu bezwe izwi bahlabeke ayibazalwane emva kokuba umuntu ehlabekile bese ayasindiswa afundiswe ukwenza intando kaNkulunkulu manje sijampile thina sonke siyafundiswa singaphendukile ngathi singabuye sibuyele emuva nje ukuthi kube khona abantu abashumayelayo ukuthi abantu baphenduke emva kokuba abantu bephendukile bese bayahlabeka enhlizweni umuntu ohlabekayo enhlizweni lona ohlatshwa yizwi bese bheke emuva izinto ofanele ayishiye bheke izinto ukuthi ngempela ngiyashiya lezi zinto lokho kusho ukuthi uyahlabeka enhlizweni kodwa umuntu ofunda nje ufana nomuntu othola i-driving license ungazange uye esikoleni abantu bayafundiswa abantu bayafunda kodwa abaphendukile uNkulunkulu ngathi asisiza nami ukuthi ngiyafundisa kodwa bengishelo lokho nje ukuthi njoba sesilapha uNkulunkulu iBhayibheli lithi uJesu wathabatha indwangu wakhwika wabageza izinyawo abafundi lokho kusho ukuthi manje sokugxiliwe sokuhleli phansi sofanele ukuthi manje kulalelwe izwi kaNkulunkulu ngoba umuntu ososindile bese uyafundiswa izwi emva kokusindiswa yiloko nje nami engakusho uNkulunkulu anikusise lonke amen.
Amen bazalwane. Ngiyanibingelela. Ngiyabingelela iBishop lala ekhaya. Mama ngiyabingelela. Ngiyabingelela Bishop Mnyube. Owamanye amabishop ahambe. Ngiyabingelela uNkulunkulu. Ubaba uMtshali, Bishop Mtshali. Mangabe khona ngiyanibingelela. uNkulunkulu anenze kahle ukuthi nje nihlanganyele kanye nathi. Ukuthi nje uma ngabe isipani sishoda siyashoda. Noma ungakuziba lokho kodwa nje sona isipani sezani siyashoda. Ngathi nje abazalwane bethu bonke abazalwane abakhona bangasikhulekisa uBishop wethu akukubi khona usesibhedlela abaningi abazi kodwa nje ngathi uNkulunkulu angamkhipha lapha esibhedlela ngokusheshsha abuye azohlanganyela nathi ukuthi nje uSathane uyabona umuntu othi lo mndeni lo wasemaqhinweni laba bafethu laba abafethu bosisi bami obhuti bami laba mina ngikhulele kulesikole njoba ngikwazi ukuma kanje ngithi uNkulunkulu uyaphila ngancela kuba kumkhulu ngancela khona ngangisonta kulesonto okuthiwa thatha fakazi abanye abamazi thatha fakazi uyangena loyani uyaphuma wena uyathatha bakuniki nethuba ukuthi ke sizocela uzwana ukuthi angene kuthiwa nje thatha fakazi ngikhulele kulelo sonto elinjalo elithi thatha fakazi ngiyabonga ke bazalwane makhanget ngithi phephisana hayi man makhanget phephisana ingane zami phephisana phephisani kantholakala uhlengiwe angeke ngilande kakhulu ngoba kahle kumele abantu bahambe bedlile ukudla mubu muzi abantu beze baphume bangadlali uyanqintshana lo baba lo mama uyanqintshana abadla abantu abaphakelwa abantu uhlengiwe ubema lapha lokumele lo yabhuti mina mhlambe benganothisi bamaqingwane uhlengiwe efike nje emalaphani abe busy nje nengane uhlengiwe Bingamboneze nje la gwaba uhlengiwe ngoba khona amantombazana agwabazathi kahlengo. Bingakwenzi lokhu uhlengiwe. Uhlengiwe emalaphi isonto lize liphuma. Ngiyabonga ke bazalwane. Asingeneni ke kule ndaba yokukholwa. Angithi manje asingeneni kule ndaba yokukholwa ngoba le ndaba yokukholwa inkinga. Kube ngathi siyaphambana nje ngoba le ndaba inkinga. Ngempela khona siyaphambana ngoba le ndaba inkinga. Akekho izwa kahle le ndaba othi mina ngizwe kahle umlayezo kaJesu asiwuzwa kahle. Osuzwile. Usibone ngcono. Hayibo. Usibone ngcono kunomunye. Enkulu. Ugombela kwesakhe. Manje kube ngathi siyaphambana sizwa kahle. Kathi yona yiyo. uJesu uthe kholwani. Kholwani yimi. Okusho ukuthi uJesu sifike simvume uJesu sibe sesiyakholwa uye. Futhi sibe sesiyahlala kuye ngoba sikholwa uye. Kukhona indaba enje before ngiyezwini abantu ababili mangabe behambisana
bahambisana abantu ababili kodwa bayindawonye hlala. Omunye eNatali, omunye eVenda. Niyabona ukuthi labantu bahambisana bona kodwa bazohlukana. Ngoba omunye eNatali omunye eVenda. Manje kube sokufika isikhathi ukuthi labantu bahlukane. Kungakho lencwadi kaMshumayeli othi umzimba ubuyela kuphi emhlabathini. Manje kusho ukuthi ke lapho sokuyahlukana nhlobo. Omunye uthatha indlela yakhe nomunye uthatha indlela yakhe. Manje kusho ukuthi lapho kwasekuyini ukuphela kwendlela. Ngoba manje umzimba ubuyela emhlabathini. Umoya ubuyela kumnikazi wawo. Indlela ziyahlukana. Abesethi kumshumayela naku ukuphela kwendaba. Hayi man. Iphela kanjani le ndaba? Nangu ukuphela kwendaba. Indaba iyaphela indaba. Noma ngabe umbonile indaba mayisiphelile iphelile indaba. Isikhathi sesifikile ukuthi vele indaba iphele. Haleluya. Amen. Ngoba kuphela indaba, iphelile indaba kuhlengile. Ngoba kuhlengiwe. Indaba iphelile kuhlengile. Incwadi. Ethi incwadi nokumbona ngeke ngisambona. Nithi nje one verse ngalizawethu.
kaJesu. Uma ngabe indaba iphela unganayo uJesu uqule ezonweni ngoba inkinga ngoba ithi le ndaba lente yabantu bonke. Libe sethi phansi lithi ivesi phansi zizolethwa njengoba zinjalo nezifihliwe. Futhi engithaka ngifundela asibuke incwadi yethu yakaJohane uJohane 7:37 ufunde nje isihloko kokuqala nje isihloko ukuthi sithi Amen. Amen. uJohane 7 sifunda u37. ngicela ungifundele isihloko ukuthi sithini phezulu. Amanzi okuphila. Lalelani bazalwane. Isihloko sithi amanzi okuphila. Amanzi okuphila. Kusho ukuthi uJesu yena ungamanzi okuphila. Sibonile abantu bathwala igubhu bayechanela. Azibasizanga ngalutho lezo gubhu zasekhanela ngoba kade ungasuwona amanzi okuphila la. Qhubeka phela. 37 ufundeka kanje. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemezela wathi uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze. Lelizwi u37 lithi ke ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi lo umkhosi wamaJuda. Haleluya. Bekumkhosi wamaJuda lo mkhosi uJesu la makhona ngoba lishizwi wema uJesu wamemezela wamemeza uJesu. Bazalwane umuntu omemezayo ufuna ukuthi kwenziwe njani mangabe ememeza. Ngeke amemeze kuumuntu oyedwa omile nje kodwa umemeza ngoba abantu babaningi. Ufuna ukuthi kwenziwe njani ufuna ukuthi bamlalele. uJesu wathola ithuba lapho ukuthi ke kulomkhosi wePhasika angike ngime ngimemezele. Haleluya. Lithi iBhayibheli uJesu wahamba wamemeza. Lokho bekusho ukuthi mayimemeza uJesu kukhona abama bamlalela uJesu ukuthi uthini. Ngoba ememeza vele befuna ukuthi babe bamlalele. Bamlalela uJesu. Haleluya. uJesu bamlalela ngoba befuna nje ukuthi bama abantu bamlalela. Abantu babhizi abafuni ukulalela uJesu. Haleluya. Amen. Ukhuluma amazwi wamemeza uJesu. Haleluya. Wamemeza uJesu. Ethi abomileyo mabeze kimi. Mabeze kimi kathi ubuye komiwe na. Kathi ubuye komiwe na. Hayi man. Soma kanjani kodwa? Kusho ukuthi uJesu sibiza ngoba uyasibona ukuthi vele somile. Sidinga yena. Haleluya. Amen. Somile sidinga yena. Sidinga uJesu. Sidinga uJesu kuze singomi thina. Singomi ngoba sidinga uJesu. Amen. Haleluya. Bekuthi ngathi uJesu kahle kahle mayekhuluma ubekhuluma rafu. Kwesinye isikhathi ukuze abantu bahlabeke. Haleluya. Ukuze abantu bahlabeke ekhuluma uhlabeke. Ukuthi ushiye lento kuyo. Umlandele ngoba noma usumlandelile uJesu. uJesu wafika kunje. Kwakunje uJesu. Haleluya. Amen. Kunje uJesu. Wathi uJesu zani ngilandele. Yathi indoda kodwa akudedele mani ngoba kunje ekhaya sihlele emanzini. Uyazi uJesu ukhuluma kafu.
uthi uJesu bayeke kodwa wena usephi uthi bayeke azathi uJesu obambike igeje olibambile igeje angaba sabheke emuva ngoba manje usebamba uJesu ubamba uJesu angaba sabheke emuva angabheke emuva azathi uJesu obheke emuva kamfanele ungabamba uJesu ubheke into zakho hayibo musubamba uJesu ubhekisa ezakho uthi uJesu ungabheke emuva bheke emuva umfanele ukhuluma rafu uJesu ishonele indoda ithi no manje ngifuna ukungcwaba kuqala ngibe sengulandela kodwa uthi uJesu lokho kuyize kodwa wena landela mina ngoba usungibambile obamba uJesu angabasamyeka iyashisa indaba kaJesu indaba kaJesu iyashisa njenge insizwa mayibamba induku ezimbili ishaya la ilahle induku yashisa ababi indaba kaJesu ayilula kungakho abanye bashiya phansi bathi hayi ngeke silunge thina haleluya uthini kaPetro uthi wozani ngilandele bathi kodwa masikulandela thina uzosenzelani uthi kodwa shiyani shiya umngakho shiya umuzwa wakho shiya imfuyo yakho kodwa uze kimi umlandele khona owemela uJesu kuhle mangabe ukhona owemela uJesu ngoba uthi owemleyo akeze kuye qhubeka futhi 28 okholwa yimi njengokusho kwemibhalo esiswini sakhe kuyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo Hey madoda, madoda. Bobaba, bomama. Sikholelani. Okholwa uye. Njengokusho kwemibhalo. Esiswini sakhe kuyogobhoza amanzi yemfula. Ngokukholwa inkosi uJesu kuyogobhoza amanzi yemfula njengokusho kwemibhalo kuyogobhoza amanzi yemfula asiqhubeke futhi hayi washo lokho ngomoya abaza kumamukela abakholwa nguye ngokuba umoya wayengakafiki lokhu uJesu wayengakakhazimulisi wakulinda isikhathi ukuthi indodana yomuntu izikhazimulise ukuze indodana yomuntu ikhazimulise asho ngomoya ngoba umoya mawungakafiki kumuntu hayi
uhamba noma kanjani, uhamba la ethanda khona. Uhamba la uthanda khona. Ngoba uyazihambela. Umoya ukafiki kuwe. Ngoba masikhumbula kahle phela abazalwane. Umoya lo uJesu washo ukuthi uzobathumela umduduzi womoya oyingcwele. Kodwa bahlale balinde. Balinde isikhathi esifaneleyo ukuthi umoya oyingcwele uzufike. Ungashiyi umndeni wasekhaya. Ningashiyi indawo yenu. Nkosi yesizwe. Iposition yenu ningashiyi. Ngoba kuyishiya kwenu iposition. Kusho ukuthi nigudlukile kathi uNkulunkulu noma uJesu uthe imani la. Nilinde umoya oyingcwele. Nagudluka khona. Lalela. Uma ubuka incwadi yezenzo uthi lithi iBhayibheli uJohn noPetru bakhuphukele ethempelini. Uma baye ethempelini lithi iBhayibheli kwakhona indoda eyayibekwa njalo. Into engithanda kule ndoda le ayigudlukanga. Ayizange igudluke endaweni yayo. Ngoba kube iyagudluka endaweni lamadoda kade ngeke ayithole le ndoda. Lithi iBhayibheli indoda yababheka. Yababheka yabaqolozela. Kodwa lamadoda athi asinakho kunye thina. Igolide nesiliva asinakho lokho kodwa sikupha khona. Yilokho uNkulunkulu asithume khona sukuma uhambe. Sukuma uhambe. So yevesi nelandelayo futhi nami bese ngima ngikhulula abazalwane. Ya sokuthe nami ngikhulula abazalwane. ophethe lesihlalo lesi ngicela ufunda u40 wehle lapha ngizobe sengiqhubeka nje ufunda u40 nami bese ngihlala phansi. Abanye besixuku sebezwa lawo mazwi bathi lo ungumprofeti isibili. Hayi hlala phansi bhuti. Hlala phansi. Ukuthi izwi isixuku lesimanje esasiphilisana sodwa. Mawubuka u40 ubuka amavesi angaphansi bahlukana phakathi manje abanye bathi lona ungumprofeti abanye bathi lona unguKristu
bahlukana phakathi ngoba izwi lona linjalo kuyahlukana uma ngabe izwi selingenile kumuntu futhi lithi bazonizonda nokunizonda hayi sengihlonipha lo baba ngicela siye endumisweni bese ngivala usho njalo bese ngivala ngihlonipha isikhathi sikamphathi wohlelo
wena ungamanzi uzomoya oyingcwele kutakhona amanzi moya oyingcwele ayokhokhozwa nini moya oyingcwele siyabonga uNkulunkulu ubona umoya siyabonga mananjalo ndoda kaNkulunkulu mananjalo mafunga majiki mananjalo uthengisi lakho isinabeno sezinyawo zakho uNkulunkulu wethu amandla siyabonga nabele emhlabeni wakho Jehova namanje nangalesi sikhathi baba wethu abantwana bakho basazophuma bazohamba ngezindlela baba balonde egameni likaJesu sibisa yonke imimoya yonke ivunguvungu nasegameni likaJesu waseNazaretha sikubonile uNkulunkulu wethu usenzele okuhle nini mandla onke fihle ibandla lakho ufihle ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu ingcwele egameni likaJesu baba siyabonga baba sibonga ukusipha leli thuba baba uNkulunkulu nje siphume ngawe baba wethu siyaphuma ke manje ngeendawo khanya ke phambi kwethu uNkulunkulu siyabopha imoya engasihlasele endleleni baba siyabopha ngegama likaJesu waseNazaretha phuma nathi baba sithande baba ngabanye baba egameni likaJesu baba eliphilayo uNkulunkulu linamandla liyaphila baba amen amen.